Undunankulu waKwaZulu-Natal uSihle Zikalala uvakashele eGauteng ezoqinisekisa amanxusa asemazweni yangaphandle ukuthi lesifundazwe sikulungele ukuhweba nawenza uhwebo ezokhangisa nangeinhlelo zokutshalwa kwemali ezikhona kwaZulu-Natal. Lokhu kulandela ibhelu ezaqubuka kulesa sifundazwe ngenyanga edlule zashiya umonakalo obalelwa ku2 billion wamarandi. Esidlweni sakusihwa nalamanxusa uZikalala ulandise ngeinhlelo zikahulumeni wakuleli zokuheha abatshali imali kanye nozinzo. Inxusa laseDemocratic Republic of Congo kuleli lidlulisa umlayezo wokweseka lesifundazwe. We know that the province has gone through some, I would call them hiccups. Who doesn't go through hiccups? We are experiencing hiccups. What is it? Climate change hiccups, when it's other types of hiccups. We always go through that. But one thing about people in KwaZulu-Natal, they're resilient. uZikalala ugcizelele umlayezo ukuthi isifundazwe sikwazi ukumelana nanoma yini waphinde wanxenxa abaholi basemazweni yangaphandle ukuba basize einhlelweni zokuvuselela lesifundazwe. We are here to invite you to join us on our journey of quickening the tempo to economic recovery and job creation. Undunankulu waKwaZulu-Natal uphinde wazama ukuchaza ukuthi le ibhelu ezaqubuka ayiqali futhi ayigcini eNingizimu Afrika nje kuphela, waphinde waphakamisa nezisombululo zeinkinga ezikhungethe izwe njengamanje. Finance, where we are focusing on reprioritization of budget and prudential use of the provincial contingent fund. Urban renewal and regeneration, focusing on investing in infrastructure, supporting our small towns as well as municipalities. Speed up the implementation of the road to rail logistics strategy, establishment of small town rehabilitation fund to target towns that have been impacted negatively by the unrest. Kuzobonakala ngemva kwamasonto ukuthi ingabe lemizamo yokuheha abatshali imali esifundazweni isebenzile na.